Uma singathatha iqiniso silibeke obala siye kugwinya noma kubaba wena ukwasanga ukuba ngubaba wahlula ukubala eduze kwethu sinakekele usinikeze uthando wahlula ukubala amalanga ashonayo ungasihlolanga siphila kanjani wahlula ubala lokuba ngumzali kithina noma ungenanto ukuba la wawuseduze nathi sasiyokwazi ukudla amathambo engqondo siye kulala ngendlala sibulawa inkemane njalo masilala ithumbu likhala ukuzala kukodwa akukwenza ubaba nokusiqhelelanisa ezintweni ezingekho emthethweni bengeke kukwenza ifaka kungamampunge ukuthi yonke leminyaka wena ubusazama uma imali bingalungi uthando lona limahala bengihamba ngiziphonsa kwabesilisa bengibiza ngamagama kanti bengidinga uthando lukababa ngangingadinge ebukhasikhasi njengoba namanje ngingadinge encazelo ngangidinga uthando lukababa nokuzazi imvelaphi ukube wawula ngangiyofunda likhulu ukuba indoda eqotho uthando usineke kanye nempatho musa ukusithethelela hleze ukuba busulele kobandayo besiyokwazi ukukwamkela manje ubukhona uphila udlanhlavana uchamela umhlabathi wakhetha ukushiya dengwane singumtshingo bethwa ngibani kwamele udlala indima yakho kusavuma iwashi usanesikhathi igama elisinjaxolisa lona lidle kepha lulungisa umonakalo isikhathi esimoshekile kasithengwa nangenani ukusinda kwamehlo ngoba kabhekeki odela igazi lakhe